Ngibelele ngomukele kwi-channel. Kama nguPastor Ningi ngibuya ngokhulu ukuyithoba nokuzehlisa nje ngethemba lokuthi ke uma sikulethela amaphupho kukhona la usizakala khona. Kukhona la ulamuleleka khona mhlawumbe. Sibonga nje kakhulu ukuthi uyasubscribe, sibonga kakhulu ukuthi uyalandela ama video every day or every now and then. Mhlawumbe uyakwazi ukulike futhi uyakwazi ukuthi uwashare ama video mhlawumbe nakwabanye abantu. Lokho kuhle kakhulu uNkulunkulu ekubusise kungene nasephumeni kwakho. Nganza kwethu ngeke ngakuveza la phambili ukuthi njengamanje kunesifiso esikhulu esinaso sokuthi si-improve noma sithuthukise indlela esiletha ngayo i-content le yamaphupho nayo yonke enye i-content siletha kuwena. Njengamanje siseyinhlelo zokuthi sikwazi ukupheka noma sizama ukupheka enye yama-content esicabanga ukuthi kuyoba i-content eyokwazi ukuthi mifika kuwena ikujabulise, ikuthokozise, ufunde yona phinde ube entertained. Kunabantu esisebenza nabo nesingafisa ukuthi babe exploited of bafile exploited. Abantu uma benza umsebenzi omuhle funa abanconywe, funa ababongwe ngokuthile, ukubakhuthaza kulo msebenzi bawenze ngokuyimisela nakuyinikela, yabona. So ingakho ke kwenza ukuthi sikwazi ukubuya kuwena sithi ingane yakwethu kuyabanjiswana empilweni. IsiZulu sithi kuyabanjiswana noma ke umuntu uyaphonsa ijezi vivaneni noma izandla ziyagezana, kanti iBhayibheli lithi sibusisiwe isandla esiphayo. Lokho kwenza ukuthi sicele ngokuyithoba kuwena ukuthi uma kupossible ukufaka u10 rand njalo ngenyanga. Lokho kuyokwenza ukuthi i-channel ikwazi ukuthi izinsiza kusebenza ezidingakala ikwazi ukuyithola, futhi lezi insiza kusebenza ezidingekayo ukuthi le miklamo ekhona ikwazi ukuphumelela, zikwazi ukutholakala, ngoba imiklamo nemiklamo kuba nezinsiza kusebenza ezibalulekile nezidingakalayo ukuze ikwazi lo mklamo lokuba ibe impumelelo. So ingakho besicela ukuthi if possible ukuthi unganikela ngo10 rand njalo ngenyanga, then kuyoba kuhle kakhulu lokho. Futhi nawe uyawubona ngemva kokunikela ukuthi no sekunama changes online nane content esezingeni futhi, yabo. Kodwa kangidlule lapho ngana kwethu, iBhayibheli lithi sibusisiwe esiphayo, kanti futhi lithi ubusisiwe unikele thokoza. So sinxusa abantu ukuthi mabekwenza lokho bakwenze benomoya omnene nokhululekile. Asingene kuwona amaphupho ngaza kwethu. Amaphupho esikhuluma ngawo namhlanje eliphupha la uma uphupha mhlawumbe wena umfula omkhulu ojulile, kodwa mhlawumbe ukwazi ukufika kalula ngaphesheya. Lolu kuphawu osuke luhle kakhulu, osuke lusho mhlawumbe ukunqoba la ubunzima, noma nasho uzokwazi mhlawumbe ukuthi uphumelele ngisho ubhekene nobunzima obungakanani, noma uzokwazi ukuphothula ngempumelelo umklamo onzima empilweni yakho njengamanje. Kanti ke la sikhuluma ngomuntu othi ya ngiphupha ngihambe emanzini, akhathalisekile ukuthi amanzi awolwandle noma ke amanzi omfula. Into singayisho la ukuthi lolu ke kungaba uphawu oluhle nolungaveza la ukuma kahle kwesimo sakho sikamoya, noma ukuba umuntu ophikelelayo nophokophela phambili ngokwenkolo yakho, noma umuntu onokukholwa okuqinile entweni ezithinta umoya noma entweni zikamoya. Kanti kungaphindela kuvezela ukuthi kungenzeka umuntu ithemba lakho elikhulu lisedlozeni lakho noma lisethongeni lakho, noma umuntu obeka ithemba kumnini amandla onke ngaphambi ukuthi mhlawumbe uthathe uhambo lolu lukamoya noma ke uhambo oluthile oluyingozi empilweni. Nangoku umuntu ephupha la ebona umnenke, ewubuka lo mnenke uhamba nawe, uhamba uzosithela le. Uma ubuka lo mnenke kungaba uphawu olusho ukuthi kuzolunga empilweni yakho, kepha kodinga ukuthi ukubekezela, ubeke umoya phansi, ngoba ke kancane kancane you will get there empilweni. Kanti uma uphupha ubona umnenke kanti uzizwe kabi, ungazizwa kahle ngemva kokubona noma ngesikhathi ubona, lolu uphawu lubi noluxwayisa ngesichitho abazama ukufaka sona noma sebekufaka sona abantu ababi abasondele nawe noma bakufisela ukubi. Kanti futhi la uma kwenze kubone usuhamba lo mnenke noma engathi ke ukunamathela ufuna ukusuka, lolu uphawu osuke lusho ukuthi kunesimo esizokubangela amahloni noma esizokwakhela isicwacwa kubantu osendele nabo noma ke kumlingani wakho, kepha ongahle uzama ukubhekana naso leso simo leso empilweni, yabona. Kanti futhi uma usuphupha la ulunywa amatsheketshe noma izinto uthwane,
lolu upha osuke lukuxwayisa ngokuthi kukhona umuntu noma isimo esikukhathazayo impilo noma esingahle sikukhathaze empilweni maduze, kanti ngaphinde kusho la ubuthakathi obungahle benze ukuthi impilo yakho ikhungathwe yinkinga empilweni. Yabona, asiphethe ngokuthi ke uma kwenzeka uphupha mhlawumbe ingane yakini iyophonseka emfuleni noma iphonseka emfuleni, uphawu luphi lungasho la ukuthi umklamo wakho ukhungethwe inselele ezithile, noma ke yona leyo ngane osuke uyibona iphonseka emfuleni isuke ikhungethwe ubunzima empilweni noma ngahle ikhungathwe ubunzima empilweni. Yabona, siyabonga kakhulu ngane kwethu. uNkulunkulu engathi anganibusisa kakhulu ekuqaleni nasekugcineni kwempilo yenu, ekungeneni nasekuphumeni, alethe nje zonke izibusiso lezi enizifunayo empilweni yenu. Ngiyabonga kakhulu.